Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu review. Makhumalo, MaNgwabe, Mseleku. Kunento evele ku season 6 MaNgwabe uthi akambathile mayekhuluma nobaba Mseleku, okusho ukuthi kukhona baba Mseleku akushodayo angakwenzanga. Ngicela ukubuza, ngithi mina bengibuka lana Uthando Nes'thembu, ngibona cast members, mangibheka uMakhumalo noMaNgwabe basebenzisa isibongo esithi Mseleku, uMakhumalo Mseleku, uMaNgwabe Mseleku. So kungenzeka yini ukuthi akuzakaqedela izinto zabo ezimayelana nomshado kodwa bakwazi ukusebenzisa isibongo sakaMseleku? Ileyo part engifuna ukuyi-understand, ngoba ngazi ukuthi uma ususebenzisa isibongo usuke sewushade waqeda okwenziwe konke, noma mhlawumbe umthetho wase-South Africa usuyavuma ukuthi mase ilobolo liphelele usebenzisa isibongo sika-husband. Ileyo nto engifuna ukuyazi, ngoba khona enye episode la ku-season eyidlulile ethi uMakhumalo usezoshada, ulungiselela umshado, ekhuluma nobaba Mseleku emkhombisa ukuthi ufuna ukuba muhle, uzokwenza njani ekhanda nje, bexoxa ngamalungiselelo. So angazanga into yami yokuthi ishadile ngayithatha layo ukuthi ngibona besebenzisa isibongo sithi Mseleku, kodwa mangiphithizela social media shuthi abakuvezanga kahle ukuthi kwenzakalani ngendaba yomshado. Kodwa ubaba Mseleku wathi uMakhumalo noMaNgwabe ubathathe eduze. Asazi noma ubesho ukulobola eduzane noma umshado ophelele. Nangoma uMaNgwabe uthi njengoba ngambathile ngoba akenzile ubaba Mseleku, uthi ubaba Mseleku angeke nethenga imoto ebizayo ahlule ukukhokha izikweletu. Yona ibanga yinhle impendulo yakhe ibheke kumuntu omdala. Ngcono kube beyikhuluma noMaNgwabe mhlambe eceleni. Manje mayizoyisho kuma ayibukekanga kahle impendulo. Aningichazeleni, isibongo sisebenza mase kuphume ilobolo noma bashadile okwasesontweni kwaphuma isitifiketi okwenza ukuthi baqualify ukusebenzisa isibongo? Angisazi, nami ngibuza ngoba angazi phela. Ngizwe ngoba noma kaMaNgwabe ethi akambathile, kanti noMakhumalo ade kusanda kuvela umembeso. Kodwa umembeso-ke i-gift giving ceremony suke kuphiwana izipho. Mangibuza bathi khona isikhathi esiningi abantu benza before, kodwa mawenze after akusona isikweletu ngoba kuyaphiwana. Angazi mhlawumbe noma aMaNgwabe beqonda umembeso. Angivaleke le video, ngicabanga ngixolise iflow isangibambile, ngiyazama nje. Angazi noma sekubuya i-COVID, yazi umuntu ohlele ethukile. Ngiyabonga kakhulu for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.